Ngiyathemba la khona yaphila uNkulunkulu akakulonde kubusisa. Iminyango yempumelelo ivuleka yonke. Kama kuPastor ngichalile New Flick. Uyenza ubalile nokufanele ukusubscribe nokulike le video kakhulu sicela ube ilunga leli channel. At least lokho kuzokwenza ukuthi ukwazi ukunikela ngemali njalo engango-9 rand njalo ngenyanga. Inamba yami khona ungayisebenzisa kuphela uma ungumlandeli le channel. Uma ungayena umlandeli le channel ungayisebenzisa le number iyekele izosizwa kuphela labo abangabalandeli be channel. Sibheka la iphupho likaZola Sukazi. Zola Sukazi impuphe inyongo, uphethe inyongo yenkukhu nginomama wamoshonike ngonyaka ondlule. La ke singakusho ngenyongo. Inyongo iyasebenza njengamanje. Inyongo yenkukhu iyasebenza, inyongo yembuzi iyasebenza. Before bekusenza inyongo yembuzi eyintweni eningi ethinta isintu. Ngabe ukugeza, ukushweleza, ukuhlambulula, wenza bekusenza inyongo yembuzi. Due to inani lembuzi abantu bagcina sebe muvele inkukhwini njengamanje abasebenza into eziningi besenza inyongo yani yenkukhu. So uthi ngenzeka kube similar ukuphupha ubona le yenkukhu nokubona le yembuzi because kokubili lokho sekurecognized eyidalweni zomuntu nabo. So number 1 uma uphupha la inyongo kungaba uPaul uhluma umakoti njengoba lokho mhlawumbe ngasho ukuthi kungenzeka wena awuthelwanga ngenyongo mhlawumbe washada umshado omhlophe kufanele mhlawumbe wenze lo mthimba njengamanje uchelwe ngayo le nyongo ukuze uzokwaziwa izidalwa zomuzi. Number 2 kuyenzeka futhi uma uphupha inyongo kuba uPaul uhle futhi ungenze kuyiphethe lukhombe la ukuthi mhlawumbe kumele usumeze inhlambululo yomunye umuntu ongasekho kakhulu azimanga ukuthi bekunomuntu ongasekho ngesikhathi saleli phupha yabona lo muntu lo ngenzeka udinga ukuthi nimhlambulule. 3 futhi uma uphupha inyongo kuyenza kube uPaul uhle futhi uma ukuthi uyiphethe uma ukuthi unomufi nje kungenzeka kunesidingo sokuthi umshwelezele edalweni ngamacala okungenzeka uhambe ewenzile. Kungenzeka umbone umufi kanti wahamba enamacala athile sesefuna ke nimshwelezeleke nina yabona. 4 futhi uma uphupha inyongo kuPaul uhle uma uyiphethe ilungabuye luchaza ukuthi ke kungenzeka kumele nje usigeze wena ngaba isichitho sigezayo noma into esicwaqo noma into esinyama noma into eyithunze elibi noma elimnyama ehambisana nezigadlo ekunamathele enamandla edinga ukususwa kuwena yabona. Number 5 empeleni uma uphupha inyongo futhi kuPaul esithathe njengoluhle kakhulu uma uyiphethe lungasho ukuthi hayi mhlawumbe kunesikweletu esikhalele sedlozi elidinga uhlambulule futhi uthathe umsebenzi uma ukuthi umuntu owembethwe ke abantu abadala. Kungenzeka uyazi ukuthi vele umuntu owembethwe idlozi kungenzeka liyakhoma noise ifanele uligeze futhi uhlambulule ukuze uzokwazi uthathe lo msebenzi ngiyabonela ikunikeza wona. Number 6 yenzeka futhi uma uphupha la inyongo kuba uPaul uhluma uyiphethe noma kuyayibona uyabona ongasho ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi uhlambulule isikhwama sokhokho abasuke bekunika sona before uzosebenzisa noma ngaphambi ukuthi usebenzise. Uma kungukuthi ngesikhathi uphupha lenyongo kade ubona nesikhwama noma kade ubona amathambo kade ubona into ethile yokhokho bakho ebabeyisebenzisa eyisikhwama eyokwelapha yabona lento le mhlawumbe sikudinga ukuthi uyihlambulule. Number 7 futhi uma uphupha la inyongo kuPaul elithatha njengoluhlu uma ngeze uyayiphuza lokho kungasho ukuthi kungenzeka umuntu onedliso umuntu onezilonda ezingaphakathi okumele mhlawumbe uyilaphe ukuthi usenze yona le nyongo lo ikakhulukazi iba inokusenza inyongo yenkukhu futhi abantu uma enezilonda ngaphakathi mhlawumbe okuyilapha lapho bayise abanye basesinyongo yengulubeke futhi okuyilapha into eyidlisa into eyilonda zangaphakathi. Number 8 yenzeka futhi uphupha into eyinyongo kuba uPaul uhluma uchela ngayo lungasho ukuthi mhlawumbe kungenzeka kumele uhlambulule ingenzeka indawo leyo ewumsamo noma isigodlo esesingcoliswa abathakathi noma amakhasimende ngesikhathi ke engena lapho ezolashwa yabo. Kungenzeka kodwa mhlawumbe uthola umuntu ongenasibona isigodlo mhlawumbe lento udinga nje uhlanjulula umsamo wakho yabona noma kudinga ukuhlanjulula into eyisigodlo. Number 9 uma uphupha futhi inyongo kuPaul uhle uma uyifakile ngoba lokho kusekuchaza ukuthi umuntu mhlawumbe wena umuntu owembethwe idlozi futhi ngenzeka ngokuhamba kwesikhathi uzothwasa ubomelaphi. Number 10 uma uphupha ukuthi inyongo kuPaul uma eseyonakele lokho kusho ukuthi ungenzeka ubhekane nesikhathi esinzima yibhadi nezinkinga ngenxa yemhlobo yokungenami kwesidalwa noma kungenzeka kunabantu abazama ukonakalisa izinto zesidalwa sakho. Number 11 uma kungenzeka futhi uphupha inyongo kuPaul olubi uma ingenzeka uyibona idabuka uyiphethe lokho kusho ukuthi ngenzeka ungasungaphumeleli kokwenzayo ngenxa yokuthi mhlawumbe wenze into engamukelekile esidalweni zakho. Kungenzeka futhi
uthola ukuthi mhlawumbe uhlelo ukwenza umsebenzi othile wokuhlambulula into ezithile bese uyibona idabuka uphuphile kusho leyo umsebenzi ngenzeka ukuthi uzowenza ngeke uhambe kahle noma idalwa zwamukeli yayibona ngenxa mhlawumbe into ezithile isafuna uyilungise wena noma ke kunento bese uyayiphambanisa nomsamo wakho wenza ukuthi lento isimo sesidalwa sakho sesiza ngolaka manje ekutheni yonke into oyenza ngeke isaphumelela until ulungisele lapho uthalele yabo so ukuthi usukume bese beyanje udaba lwenyongo ukuthi inyongo nake ngakusho kuningi ongasho inyongo kanti ukuthi akusinto eyodwa into esho inyongo lengasho izinto ezi101 yabo siyabonga kakhulu may God bless you kodwa ke inamba yami isebenza kuphela umlandeli uma ungayona umlandeli ungayisebenzisi ubalekile ungasubscribe ube member yale channel bheka onke ama video akusiyona video yokuqala lesiyenzayo maningi ama video esiwenzayo insuku zonke siyafaka la so singeza isikhathi wabheke nawo so that lokho kuzokunciphisa mhlawumbe isidingo soba anxious about impendulo because uyohlezi unazo impendulo zento sokuyiphuphile into sokuyibona noma uyohlezi unawo ama clue into oyiphuphile siyabonga Kuleba oyo Jesu siweni pasi namatulu kuleba oyo Baba siweni pasi namatulu kuleba oyo Jesu siweni pasi namatulu